ngeleshumi. Amen. Omi ophambi kwenu zikhonza izinto ezenkosi umntwana omncane umhlengwa kaNgubane lapha ethempelini lakithi phesheya ehlalana emanzini Mtoti. Libonge igama lenkosi. Siyabonga umemo olusimemele kule nkonzo yesabatha. Ngimemeke kabili ke mshumayeli kule nkonzo. Amen. Uyabona nje uShembe masize la sisuke singabantu abakhulu masize ethempelini ngoba sizimenywa. Amen. Eyisuke imenyelwe enkonzweni yesabatha. Ingakhethe lapha evesini simenyiwe thina sonke. Libonge igama lenkosi. Ngenhlanhla lenkulu ke kubafowethu abakhona abahlelele enkonzo bakwaNathesa njengoba sebeshilo ngokwahlukana kwamakhostali abaqhamuka kuwo ngibese ngithola lo memo ke olunjalo obeliqhamuka kubo ukuthi bayathanda ukuthi ngibe ingxenye yale nkonzo. Libonge igama. Akube uLuka u16 eleshumi ivesi. Luka 16 verse 10. Yeah. Othembekile ngokuncinyana. Ithi lencwadi wakhuluma inkosi uKristu ekuyiyona eyabhala lapha. Ithi othembekile awuqale phansi baba. Othembekile ngokuncinyana. Othembekile ngomncinyane. Uthembekile nangokukhulu. Ufanele kube umuntu othembekile nangokukhulu. Ongalungile ngokuncinyana. Kungenzeka kube khona umuntu ongalungile kancane. Athi hayi mina lokhu kweduka kwami kuncane kunosibani abanokweduka okukhulu. Kodwa uthi uKristu lapha akukho mehluko ongalungile ngokuncane kalungile nangokukhulu. Like lathi izwi lenkosi kwake kwakhona amadodana kaEli owayengumpriest emhleni yakwaIsrayeli. Ueli amadodana akhe lithi iBhayibheli amadodana kaEli aye abantu ababi, ayengababi ngokuthi ayemnyama noma ayenemlomo etshekile noma ayenamachide. Kodwa lithi iBhayibheli ayengabantu ababi ngoba ayengamazi uNkulunkulu. Libonge igama. Ngoba kungenzeka ukuthi wena uyitshela ukuthi umuhle uhamba kahle ukwenza kwakho kuhle kodwa uma ungazani noNkulunkulu lithi iBhayibheli umubi. Bonke abantu abasuke behamba ngokwezeduko zabo bengazani noNkulunkulu liba repair ezabantu ababi. Ikathi incwadi yeBhayibheli inwele ezimpunga ziwumqhele wokuhle kodwa bakhona kodwa xa sifunyana endleleni yokulunga kaNkulunkulu. Asizokhaya sithi hayi kunezimpunga lapha ngaphandle kodwa uma ingahambi indlela yokulunga lezi impunga zazo ezinazo aziwona umqhele wokuhle kodwa kufanele ukuthi zibe umqhele wokuhle mayihamba endleleni yokulunga kaNkulunkulu. Lezi zakithi nje ukuyibona nje zikhona lapha zinomqhele wobuhle njengoba izwi lisho ngoba zihamba endleleni yokulunga kaShemba. Libonge igama. Ilolo lizwe njalo ukaqedi baba wami siyahamba. Uma ningathembekile. Ngoba mani ngabantu abangathembekile. Uma ningathembekile ngemfuyo engalungile. Uma ningathembekile nangemfuyo engalungile hlala phansi babisiningi ngenye imini kwesinye isizwe kade ibusa inkosi ebusayo isizwa ukuthi angisaphilile manje sekuyinsuku zami zokudunguzela kungenzeka ngikhothame noma yinini ayinayo indodana ezoyishiya esitalweni yabisiqoqa amakhosikazi alesi sizwe yawaqoqa abuthana phambi kwayo ithi ke lalelani nginezwi kini ithi nalizwe engizenalo ithi lapha njengoba ngizwa ngingaphilile sengizawuhamba emhlabeni uNkulunkulu uzawungithatha kodwa lobu bukhosi bakule ndawo ngifuna ukuthi buqhubeke buphile bube khona kodwa lapha kunina ithi nayo imbewu thathani lembewu nihambe niyoyitshala emakhaya mani itshale kahle lembewu lowo oyobuya nesivuno esikhulu lapha kimi indodana yakhe yoba inkosi. Ongathembekile kokukhulu akathembekile nakokuncane. Njoba silapha abantu abasha singabantu abaphuma emakhaya bathenjiwe emakhaya kodwa ukuthenjwa kwethu akuqale thina kuqala sizethembe thina uqobo lwethu. Ngoba uma ukwazi ukuyokhohlisa wena uqobo lwakho kuzoba kangakanani ukuyokhohlisa omunye umuntu okude nawe uma ungathembekile kuqobo kuyizeleze. Lamakhosikazi ayithatha imbewu kwayileyo naleyo yashona ensimini yayolima lashigeja
abelima lamakhosikazi asabathe ayachelela ayahlakula enza konke okwenziwayo mawusuka utshala kodwa lezi imbewu azimili. Ayisadideka lamakhosikazi ukuthi yini lena enza ukuthi lezi imbewu zingamili. Ayisebona ukuthi hayi too late indaba yalezi imbewu azimili sesilinde isikhathi eside kanti sonke sifuna ukuthi izingane zethu zibe inkosi yalesizwe. Abe seqoqana abayigroupana ethile akhohlisana athi hayi uyabona nje ikhona mina imakethe engiyaziyo inazi imbewu lezi imbewu ziyamila ngokukhulu ukusheshsha ake sihambe nangempela isephuma lawa ahamba ayofuna lezi imbewu emakethe abuya nazo ayitshala achelela hlakula alinda zase ihluma wayilona lo wahleka yedwa hayi ingane yami izawuba inkosi. Nkosi ishila izwi lawo lithenje lowo ozobuya nesivuno esikhulu esiphindaphindiwe kunabanye ingane yakhe izoba inkosi. Ongathembekile kokukhulu athembekile nakokuncane. Manje amakhosikazi esetshalile kwase kuba nenkosikazi eyodwa yona elokhu yahlala ezwini elinikwayo elokhu yahlala embewini eyinikwayo ilokhu ichelele njalo khona ingamili njalo ihlakula kunjalo ilokhu ithi kodwa nayi imbewu engayinikwayo inkosi yayingeke isinike into engasebenzi. Kwase kushaya isikhathi sokuthi isikhathi inkosi eyayibakalele sona sesiphelile sekufanele kube yilowo nalowo kavune. Ike yathi incwadi iBhayibheli ebifundwa inkosi uThingo ithi ihlobo ledlulile ithi ukuvuna kuphelile kodwa thina sisindisiwe. Sisasikhathini esinjalo nalapha nje kade kubhalwe ivivinyo ileso sikhathi esinjalo so ukuthi ukuvuna konke kuphelile manje ukuthi yini obuyitshala yini obuyihlwanyela unyaka uqala kodwa uzoba nenkinga yokuthi awusindisiwe ngani ngoba bewutshalile nawe. Ithele nkosikazi mayibona ukuthi bavunile laba izithelo zabo zinhle sekuyahanjwa kiwe enkosini base besukana ngempela beyakhona enkosini yatholakala le nkosikazi ifika ngasekugcineni sebefikile wawakelisa amabhava akhe mangabe amadumbe ngabe yini letshaliwe yilowo nalowo ukelisile lapho phambi kwenkosi yayisiqhamuka nale nkosikazi ingaphethe lutho yayisiqhamuka inkosi ithi hawu makhosikazi senibuyile bathi yebo sesibuyile njengezwi lakho nkosi ulishilo ukuthi lowo ovune kakhulu ingane yakhe yiye ezoba inkosi. Wayeseqala wokuqala wayikhangisa nalowo wayikhangisa ukuthi inkosi ke ayifake esikalini ibone ukuthi isithi isivuno esikhulu. Ithe inkosi mayisibabukile bonke beyikhangisa ngezenzo zabo yayisishizwe elilodwa ithi wena mame wangaphatha lutho na athi lona nkosi imbewu wanginika yona ayizange imile achelela nkosi ngahlakula ngakwenza konke okufanele ukwenziwa kodwa ayikazi yamila. Yayisithi inkosi yebo mame iphi indodana yakho kusukela namhlanje siyayigcoba iba inkosi yalesi sizwe. Ayisethukuthela afa lamakhosikazi ukuthi hayi kanjani ngoba wena nkosi wakhuluma izwi lo ukuthi ovune kakhulu kule mbewu osinike yona uyena. Yayisithi yebo ngangihlola ukwethembeka kwenu uthi uyabona le mbewu enganinika yona kwakuyimbewu ebilisiwe. Imbewu ebilisiwe ayimili uthi ngangilindela ukuthi nonke nizobuya ningaphethe lutho niyithathe izinto eniyiphethe. Ongathembekile kokukhulu akathembekile nakokuncane kanjalo nongathembekile kokuncane nakokukhulu akathembekile. Inkosi usabezwini. Hayi